kuney'ndawo ekuthiwa o-Port Elizabeth. That's why le South Africa kuney'ndawo ekuthiwa o-Natal. That's why le South Africa ngisho imigwaqo ekwimap ibizwa ngamagama esibhunu noma ngamagama aphesheya esingisi. Yabo, it's because indawo enjani eyafike iyashintshwa yakolonizwa bafaka amagama abo kulawo map namagama ey'ndawo nakho konke. That's why namhlanje sazi ukuthi thina si-South Africa kanti asiyona i-South. Kwalona nje igama elithi Africa kwalona kulona igama lethu. Yabo, so abantu nabantu ababefika kulo mhlaba basicolonize babefike bacontrol indawo bacontrol umlando bawushintshe ngendlela yabo bacontrol abantu. Yabo, so thina sazi ukuthi si-South kanti si-North yini because we are a place of colony bafike bawushintshe umlando ngendlela yabo. That's why even ngisho umlando wethu ushintshiwe. Thina sazi ukuthi thina sizalwa enye yamadodana kaNoah le yaqalekiswa kanti it's the other way around. Thina sazi ukuthi uJesu umlungu kanti it's the other way around. It's because umlando namagugu uma abantu becolonizer bayawushintsha ngendlela ezovuna bona. That's why nanamhlanje sisaphethwe umthetho abawushaya. That's why kwafika ekutheni kuba khona into ekuthiwa iy'nkomo zibo-11 kushawa umthetho kushawa ubani uShepstone baseBrithani. Yabo, because babecontrol umlando becontrola yonke into ephathelene nomuntu omnyama. Yabo, ngisho umthetho sasibuza namhlanje umthetho owashawa abantu abasicolonizer bafika le ndaweni bashintsha yonke into bashintsha umthetho bacontrola yonke into bacontrola abantu. Ngisho ama-systems asibusayo nanamhlanje kusama-system abantu abasicolonizer. Right, ngizocela ukuthi ngibambe la bekwi-introduction nje bese ngihanda over kwisihambeli sethu ubaba uBhodi Muzi. Baba, ngicela ukukunika the floor is yours baba. Ngiyabingelela wonke umuntu okhona phakathi kwemithingi. Njengoba sechazile umfowethu ukuthi igama lami mina nguMuzi, isibongo sami ngwakwaDuma. Ngidume khona la ku TikTok ngovuka Africa TV. Ngiyabonga nokuthi nje ubeke umlando undlalele ukuthi kuyini ukucolonizwa nokuthi kuyinto ebhlungu kangakanani. Ukuthi nifika abantu nje nihlalele bese befuna ukunibusa ngemithetho yabo banishayele bona umthetho ukuthi nizophila kanje nizokwenza kanje konke abanikeza kona kufe konke okuyini okuwusikompilo baze banishintshe ngisho amagama banibize ngamagama abo bawacindezele la wenu kusebenze la wabo. Ngiyabonga nje ukuthi uyibeke nje ukuthi ukuyicacisa indaba ke yokucolonizwa komuntu onsundu ijulile kakhulu ngoba uma bezocolonizer ke onto abakayikhonjwa abavele bakwenze lokho baqale bethuma inhloli kuqala okuyizona izoqala zifike zibheke ukuthi labantu banamandla kephi nokuthi yini ebenza ukuthi bebe strong nosikompilo labo lumi kanjani baqale bazonifunda labantu kuqala hayi ukuthi bakwenza lokho nje zithi isuka nje bekwenza lokho no baye befike bayidlise isatshanyana nje bafike kuabantu abazofunda kwenye inkathi izinto yabo nje bafike bezenza abangani yabona umuntu uma ufuna ukumfunda kahle oqala umlokhuze qala oqala usondele kuyena qala uncele ngayo ukuthi uphila kanjani nabo benza leyo nto uncele ukuthi siphila kanjani singobani ngoba ngokumlando wethu wokucolonizer kwethu thina lapha kuleli izwe njengoba sicoloniziwe kwathunywa inhloli nakhona igama lalezi inhloli lezi idume kakhulu nje khona nanencwadi yakhona la ko lento lena ku TikTok yaki trend ngibona eka Lloyd Makhule umlungu loyo owayeyinhloli ezinye zeinhloli ezayithunyiwe ukuthi azize lapha eAfrica zizobuka ukuthi abantu abamnyama baphila kanjani amandla abo akephi bayisizwe esinjani beplana nje ukusicolonize nokuyisondeza njengoba sengichazile. Bamthumileke labelungu laba bafike la beyinhloli nangampela bafika sihleli kamnandi bese abantu ke thina ngokumlando wethu wasendulo
abanothando kakhulu. Abantu abaningi beke bezwe ekuthenini abantu abansundu bebenobuntu, besebenzisa kakhulu lento yobuntu nothando nokwamukela abanye abantu. Kwakunothando-ke kakhulu-ke, sasingekho isigebengu lana e-Afrika njengoba namhlanje sagcina savezwa njengabantu ababeyigebengu, kuthiwa umuntu wayisigebengu. Yayingekho leyo nto. Uyabona noma uhambe ejardini ubone sekubhreka ilento lena imoto nje awusuyakhuthuza awenzeni ngoba kwafakwa lo mqondo kuthina ukuthi thina siyigebengu. Into eyayingekho leyo, into efakiwe kuthina neyakhiwe. Kodwa umuntu onsundu wayeumuntu onobungcwele kakhulu, enobuntu kakhulu, wayengantshontshi, lalingekho isele e-Afrika. Ufakazi kwalokho noma sebefikile bona basidayisela okhiye, kunesikhathi la khona owawufika ukhiye khona nje emzini wakho, bese ukhiye ufaka la ngaphansi kwesicathulo, kwenye inkathi uyibekela indisho ubeka ukhiye. Cishe abantu abaningi mawufika emzini womuntu wobona ukuthi hawu ukhiye uhlala la, wobona nje kwakusasobala ngoba akekho umuntu owayentshontsha ngokomlando wasendulo. Isalelile-ke leyo nto nakuthina nje nasiyibonile noma singabadala kakhulu, kodwa siyibonile ngoba sengichaza ukuthi hayi ukhiye sasubeka isinomi kanjani, sasingekho isidingo sokufihla ngokomlando wethu ngoba sasiabantu ababenobuntu, sasingabantu thina ababenothando, ababenozwana, lalingekho isela. Noma ngakuthiwa umuntu endaweni akanalutho, mayifika nje hayi wayamukela ngothando, kusondelwe kuyena abuzwe ukuthi hawu lo muntu makubonakala ukuthi hayi uyaxegaxega nasemfuyweni amukho kahle. Sasingakujabuleli ukuhlupheka komunye umuntu thina sabantu abansundu, indlela esasinothando ngayo. Kwakusondelwa kuyena kubonakala ukuthi hayi lo muntu ushoda ngemfuyo kanje kanje, bese kuhlangana amadoda akhuluma ukuthi hayi lo muntu lo akazanywa akasiselwe. Nangampela bese ngampela eyasiselwa anikezwe inkomo mahala, angakhokhiswa lutho, anikwe inkomo kuthiwa wafuya nawe njengomnumzane ufane njengabo bonke abantu. Ngokomlando wethu wasendulo thina wayingadingeki umuntu ohluphekayo, umuntu wayekhava ngayo yonke indlela ngoba wayenziwa ekuthenini afane nabanye abantu. So leyo nto ke yenzekile okhokho bethu beyenza ubuntu nomakoti futhi. Abantu bangathuka isimanga ukuthi thina sasikwazi ukuthola umakoti mahala ngokomlando wasendulo. Kwakwenziwa kanjani? Kwakubonakala ukuthi umuntu futhi akanawo amandla, kubonakala ukuthi izokwenziwa njani, bese kuhlangana amadoda futhi asho ukuthi niyambona kodwa lo muntu ukuthi lona amandla kanawo uzomiswa kanjani, bese kuyasho ukuthi hayi akanikeze umakoti. Uma kuwukuthi izinto zakhe sezihamba kahle, usekuyobona izingane ukuthi ziyokwenza njani. Kwenye inkathi makubonakala ukuthi uyabhadinisa, kuthathwe nje leyo nkomo eyodwa siwahamba uyovela ngayo lokhuzeni ekhweni lakho. Ngale nkathi inkomo ngalena zilokhu zizala kuyabalwa njalo. Zazingekho ke futhi naleli lobolo leli esesinalo leinkomo ezu11 njengoba seshiwo ezu12, njengoba esesho umfowethu uthi lafika nomlungu Shepstone sebesicindezela. Wayeneplazi lo mlungu loyo. Angani kufika isikhathi la khona mase sebesicindezelile nala khona benze njena ama-Europeans befike bathatha konke okwethu, imfuyo bathatha yonke into. So naye-ke sasesiphuciwe inkolo eneplazi, so wayenzela ukugaya imali ngathi nokuthi inkomo zakhe zihambe makushawela lo mthetho uthi akulotshole ngeinkomo ezu12, okusho ukuthi phela uzoba nemali ngoba abantu bazothenga kubona. Shuthi indlela ababecapitalize ngayo leyo ukuzenzela imali, beyicabangela bona, bengenankinga, bengenandaba nathi ukuthi thina ukuthi kwenzeka kanjani kuthina, nokubulala ispirituality sethu, ubungcwele bethu. Isacindezela futhi kakhulu, kwakuyezinye zezinto ababezenza ukucindezela ubungcwele bethu. So sasingenayo yonke lento thina, njengoba sengishilo ukuthi asikwazi ukuyikhiphela ngisho inkomo eyodwa ngale nkathi zizalela usuqedile njalo. So yonke lento esiyibona namhlanje lesiphilayo into ocolonized. Ngizama ukuveza njalo ubuthina singakacolonizedwa ukuthi umuntu onsundu wayekade ewubani, wayiphila kanjani. So thina sasinobuntu, sasinothando, sasithanda nje bonke abantu, sasingabandlululi umuntu. Sona ke bafike-ke labelungu laba abayinhloli esengikhulume ngabo. Uma befika futhi lana eAfrika bamukelwe nje ngomoya omuhle, uthando, bathokoze, hayi bamukelwe nje, hayi bathokoze, kodwa zilokhu yishila izanusi ngoba kwakuba khona izanusi ezayisha amakhala zithi labantu bagadeni, labantu laba beze ngeagenda embi.
Hayi kube khona ke laba abanye bangabanaki ukuthi hayi lento ayikho lento enishoyo. Awu labantu hawu ke babathande labantu babanika uthando ngangokuthi kunabelungu abafika lana bagcina sebekhuluma isiZulu njengomuntu akhulume nje njengomuntu. Abanye bagcina sebethola amagama abantu njengabo osobantu oJohn Collins laba ababizwa ngosobantu yabo ngoba bagcina sebefunda kakhulu izinto zethu nosikompilo yonke into kanti manje labelungu bokuqala babefikile babezosifunda ukuthi siphila kanjani ubandlululo bazolifaka kanjani ikuphi la bafanele besikhathe khona so nalomlungu ke lona uLloyd Makhule naye ke bafikile ke labelungu ke ayibamukelwa ngothando baphila kwamnandi kodwa ngemumva uphusha iagenda uthunyiwe wayifika ayibuka izinto lomlungu uthi awu abantu abanamandla angaka ngoba okhokho bethu ngalezo ikhathi ngokwakamoya babe namandla babekwazi ukuxhumana nemvelo uma kuukuthi isiphepho bayasibona siyeza lapha yana babekwazi ukuthi beshaya amakopi bebe namahuba bawashoyo umoya isiphepho besicontroller sehle akekho umuntu oyibulawa iweda kanjena oyibulawa izulu zazingekho ikhukhula ngoba okhokho bethu babekwazi ukucontroller iweda uma kuukuthi kunesomiso babekhuphukela entabeni beyocela imvula enkosazaneni uNomkhubulwane kwakuphela nje nama-hour babehla nayo imvula ngoba babethi mabefika lapha entabeni bafike bashaya igubhu bamemeza idalwa zase-Afrika babethi babehla nayo imvula so ayikho into umuntu onsundu ayengakwazi ukuyenza yonke into wayekwazi ukuyicontroller iweather wayetshalile wayenemfuyo enayo yonke into ekwazi ukuxhumana nemvelo so lo mlungu ke wayibuka lento lena wayiseyibhala phansi ukuthi labantu laba bayakwazi ukuxhumana neweather labantu laba banobuntu labantu laba banama rituals ababewenza sasine ritual yethu ke thina lika Nomkhubulwane kunesidalo isibizwa ngokuthiwa uNomkhubulwane unyaka wethu okade uqala ngoSeptember njengoba namhlanje unyaka wethu usuwaphendula kwathiwa uqalwa ngoJanuary akulona iqiniso unyaka wala eAfrika okade uqala ngoSeptember bese kuba khona umkhosi kaNomkhubulwane wangoSeptember kungani oqala ngoSeptember unyaka wethu na sasikade sibuka imvelo thina ngoba singabantu bemvelo ngale nkathi kuyilento lena kuyihlobo suye eqala lapho uqhakaza izinto angithi iqhakaza imbali yonke into iyahluma iqala kabusha njengoba seqala ihlobo kwakubuka lokho ukuthi ngoba yonke into iyaqala iyahluma okusho ukuthi unyaka ke uyaqala sasikade sibuka imvelo thina bese kuthiwa ke unyaka uyaqala ngokuhluma kwezinto eziyaqhakaza kwakuqala kanjalo unyaka wethu ngokwemvelo kunomkhosi kaNomkhubulwane owenziwa ngaye uSeptember kujatshulwa kakhulu okhokho bethu kwakuyinto enhle nje eyimnandi kujatshulela nokuphila uma wethu ke babehlala endulo ayiveze lana enyangeni ayiveze ngesimo somuntu othwele inkuni somuntu wesifazana othwele inkuni kweyinkathi kuba umuntu wesifazane obelethe ingane cishe mhlambe abantu abaningi bayakhumbula lokho asebethe ukukhula ngokweminyaka kwakwenzeka sasikubona lokho sizingane yayenzeka ke lonto umdali wayeyiveza ngezindlela ezihlukahlukene so okwethu kwakunamandla sikwazi ukucontrol iweather sasibona imanga ngeimangaliso sasikade sinabaprofete sasikade sinabantu ababizwa ngokuthiwa izanusi yonke into nje abelaphi yonke into yayikade iyinhle yayikade imnandi sinamandla so lo mlungu ke lona ubizwa ngokuthiwa uLloyd Makhule odumile nje kakhulu wayibhala lezi zinto phansi eqopha elekweyiqopha phansi eyiqopha wayiqopha wayeseyithumela phesheya la khona ayithunywe khona phesheya esehambisa umnyalezo uthi lo mlungu ngizocela ukuthi abantu bakithi lencwadi bayoyiguglisha babhale nje uLloyd Makhule letter of Lloyd Makhule ikhona bazofike bayibone babone into ezibhlungu ezabhalwa lapha kuleya ncwadi leyana zuthu lencwadi kukhona enye kaKing Leopold lokhu uyena owacolonize ake sebezocolonize bese kuba khona la befika khona belungu kaLloyd Makhule incwadi oyinhloli yebo ke bangase beyitholele zothunje lezo incwadi lezi abantu bangayibona into ezibhlungu ebhalwe lapha ngomuntu omnyama uthi ke lo mlungu lona ngihambile iAfrika yonke njengomnyalelo ebenikade ningithume wona kodwa kunento engiyibonile la eAfrika
angilibonanga lana isela, angimbonanga umuntu ontshontshayo. Uthi lo mlungu labantu laba bane-culture enamandla kakhulu, ne-deep kakhulu. I-culture yabo bakwazi ukucontrola ngayo i-weather, bakwazi ukwenza izimanga nezimangaliso. Okhokho bethu-ke bebekwazi ukwenza imanga eziningi ngosikompilo lwabo. Lento yama-cellphone abayibonayo abantu manje, le yama-cellphone bebekwazi ukuyenza okhokho bethu, kodwa bona bebekade besebenzisa isibuko. Lolo lwazi lolo luze lasala njengamanje, lisala abalaphi bendabo balisebenzisa, abanye abaphiwa amandla kodwa sebembalwa. Lekuthiwa umuntu uye esibukweni, mhlambe mayekade entshontshelwe inkomo afuna ukuyombona bukhoma umuntu eyintshontsha esibukweni. Bambalwa abantu abaphethe lo lwazi lo lase-Afrika manje, bambalwa kakhulu. Lalikade lukhona ke Afrika, lalisebenza, babekwazi ukuthi basebenzise isibuko bexhumane nomunye umuntu besebenzisa isibuko bekhulume. Babekwazi ukwenza lento ebizwa ngokuthiwa i-astral projects, ukuphuma emzimbeni bekhulume nomunye umuntu. Izinto lezi engasatholakali manje nezingafundiswa ngathi ukuthi singoba. So besinama rituals thina deep kakhulu nanamandla kakhulu. Kodwa ke umgomo esasibekelwe wona ngoba singabantu thina ababe nobuntu abebe abamdali, singavumelekile ukwenza izinto ezimbi ngalama rituals. Abanye ke bazothi ukusho kanjani lokho, kathakathwa kanje belishaya kanje abantu izulu. Yebo sekuyenzeka manje, kodwa ngokomlando kwasendulo wayingavumelekile umuntu othakatha endaweni. Uma kwenzekile wabanjwa uye kuphela umuntu wayibulawa ngokomlando kwasendulo. Uma uhlela nje ngokomlando ufika ukuthole lapho la eAfrika umuntu wayibulawa kuphela, abantu bale Afrika babengakuthokozeli ukuchitha igazi. Kodwa umuntu owayibulawa ngokwasendaweni kwakuba umuntu owumthakathi kuphela, wayibulawa ke lo muntu ngoba wayingadingeki umuntu owumthakathi la eSouth Africa nala eAfrika ngoba wayizondwa kakhulu lo muntu loyo. So sasabantu abanjalo ukusebenzisa lezi zinto ngendlela enhle, lento zethu nalolu lwazi lethu. Ingakho ke lo mlungu lona athuka kakhulu malibuka lolu sikompilo lethu, le culture lethu. Labantu laba bane culture enzima kangaka, bakwazi ukwenza izinto ezinje labantu laba. So wayibhala phansi ke lonto usho ukuthi hey, labantu laba ngibona inkinga la, ngibona abantu abakwazi ukwenza lezi manga lezi wazisho ukuthi bakhuphukele entabeni, mayingekho imvula bayicele behle nayo, benza ukuthi nokuthi labantu benza ukuthi nokuthi labantu. Uthi lo mlungu labantu laba ngeke sikwazi ukuthi sivele sibanqobe kalula. Uma sifuna ukubanqoba kuzofanele sibaqhephule ithambo labo lomgogodla kuqala. Useyachaza ukuthi amasiko abo kuzofanele siwabulale, sizama indlela yokuthi sibasusa kanjani osikompilweni labo ukuze baninyanye. Kuzofanele ukuthi senze izindlela labantu laba ukuthi sibakhele izinto ezizoqhamuka kuthina qala ukuze bezokwazi ukulahla lezi zinto zabo lezi abanazo, sizenze zibe enkulu lezi zethu bese beye-undermine lezi zabo. Fanele sizame le indlela labantu ukuthi sibafundise, sifake kubona ulwazi olusha, ulwazi lokhokho nobabamkhulu babo liphendulwe ubudimoni kube sengathi kwakuwulwazi olalikade lungekho, lunga exist. Fanele futhi sibenze labantu laba bekholele ukuthi lezi zinto nalamandla abo awubudimoni ahlanganisa lutho nomdali. Yonke into yabo nabo fanele sibafake emqondweni yabo ekutheni labantu bayinzalo kaSathane. Bese thina siyawutwist umlando sizibize ngenzalo kaMdali, sibatshene labantu ukuze behambe bebona izulu, kuzofanele ekuthenini bamukele lokho kwethu bekulahle lokho kwabo. So labelungu ke bayiplana lento bexoxa. Uyabuka njalo ama-systems wethu, sasine system yamakhosi ke thina, yayingekho i-system yepolitiki. Wonke lama systems lawa hayi kunothando la kuphilwa ngozwana, kunama culture khona, yabo kuhle nje konke. So akubhaleke lo mlungu ke baqeda hayi babuye baphinde emuva ke sebeyoplana manje ngale neEurope. Baplanela bani? Baplanela thina. Ngalana thina sihleli siyayiphilela asazi, kanti ngalena elokhuzeni eEurope abantu bayasiplanela, basiplanela into ezimbi ukuthi bafuna ukuzosenzakalisa. Hayi bahlaleke lapha yana eEurope beyiplana lento yabo ukuthi bazosikolonize kanjani. Kwathatha iminyaka eminingi kakhulu sizwe sakithi ukuthi sikolonize wethina. Ukukolonizwa komuntu onsundu akuyona into okwalalwa namhlanje kwathiwa hayi sesiyabakolonize labantu, kodwa yahlelwa
ngoba labantu babefuna ukuzoshaya mentally ngokomqondo, babefuna ukuzosingena ngama skills ngoba babesibona ekuthenini singobani nokuthi sinamandla angakanani. Nayo ke into abayenza bathi mabefika ngale then base behlala bathi labantu laba siyababona ukuthi banamandla. Sizofanele ukuthi sibakhele ini inkolo sakhe ireligious eqhamuka ngalanga kuthini. Bayifoma ke lenkolo yabo beyihlanganisa ukuthi bazoyakha kanjani, bafoma ke besebenzisa incwadi abazenzela yona ebizwa ngokuthiwa yiBhayibheli, kodwa esakhohliswa ngayo thina kwathi incwadi yaphefumulelwa uNkulunkulu. Nayo leyo ncwadi uma usuhlehla ngomlando wayo ufuka ukuthola lokuthi akwangeyona ngishe yabo, base yangelinye ilanga ke leyo ngoba uke wathi ukuyithinta ameyiqala umfowethu ungambona umhlonishwa ethi ukithi ngale ethi ukuyinyakazisa kancane. Yebo kunjalo, kodwa lo mlando ubufihliwe ngoba phela thina lempilo esiphilayo manje kufana nokuthi ola lonke besikade sizalelwe ejele ngoba lezi zinto besifihlele zona, nalolu lwazi lolu besikade sifihlelwe wona lezi zinto zethu ukuthi singobani. Akufanele ukuthi sizazi ekuthenini singobani, siyofika ke kulo mlando ngelinye ilanga. Kodwa ke bayihlanganisa ke lencwadi yabo abasikhohlisa ngayo bathi incwadi eqhamuka kaNkulunkulu. Mase beyihlanganisile lencwadi bayenza kahle. Kwakufaneleke ukuthi lencwadi lena imphakamise kakhulu umlungu, wena ikuveze sengathi wena uyidemoni. Kwangenjalo kodwa into kwakufanele yakhiwe yibona leyo. Kwakufanele ukuthi izinto ezinye zezinto eziningi elapha kule ncwadi zimvuna umlungu bese ziyakucindezela wena umuntu onsundu. Noma isifakwa lencwadi usufundiswa yona, akwakufanele ukuthi kube khona izinto ongafundiswa zona ngayo, nalokho okuyikona okubonayo ukuthi hayi lokhu ke kuyawakha umqondo, hayi lokhu ungacisha ukukholwa. Kwangafanele kiwe lapho ngoba wena uzocolonize wena umuntu onsundu. Kwakufanele ekuthenini abelungu bafake kuthina lezi zinto lezi eziwupoison ngempela, njengalama verse lawa o slaves obey your masters, thiwa umuntu oyisigqila kufanele athobele ubasi. Begxila kakhulu kulama verse lawa ukuthi kufanele ube comfortable ngokuhlupheka ngoba uzobona uNkulunkulu. Kwakufanele kugxilwe kakhulu emavesini ethi umuntu uma ekushayeka left mnikeze uright, khona singeke sikwazi ukuthi bekwenza lokho, khona singeke sikwazi ukuthi silwe, yabo sibe comfortable nje ngokuhlupheka. Yabo babakha ke izinto ezikanjalo ngencwadi yeBhayibheli ukufundiswa ngangokuthi kwaze kwaqeqeshwa befundisi phesheya ukuthi lizomiswa kanjani ivangeli elizoza leAfrika. Kwenziwa inkomfa enkulu, babizana belokhu behlangana befundisana ukuthi socolonizwa kanjani, lizosetshenziswa kanjani iBhayibheli ekucolonizweni. uNkulunkulu ke izobekwa kanjani indaba yakhe ukuthi uNkulunkulu wayekade ewubani kanjani. Lokhu kokwethu kwale Afrika mase kuthiwa sikukha phezulu ukuthi uNkulunkulu besikade simbona kanjani. Bekuwabantu bemvelo laba bala eAfrika, bebekholelwa kakhulu umdala ukuthi umoya ungaziwa ungabonwa, kodwa lo moya wowuphakame ngabaprofeti. Sasinabaprofeti ababefika bebakhona beqoqa isizwe, befika benza imangaliso. Sasikholelwa kanjalo thina, sasingakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyindoda yomlungu, kodwa sasikholelwa ukuthi umoya ngokwaseAfrika. Le mfundiso yokuthi uNkulunkulu uyindoda yomlungu sakhelwa yona le iqhamuke eEurope, yakhandwa uma behleli lapha yana kuyinkomfa ekuthenini ukuze silimale la emqondweni. uNkulunkulu akashintshwe enziwe sengathi kwakuyindoda yomlungu, bese kukhandwa istory sika Sathane ukuthi kuthiwa hayi umuntu onsundu yena urepresent uSathane, uSathane kwakuyindoda eminyama, kwenziwe lezi story. So lento bayakha lapha yana eEurope bayihlanganisa. Iyakibizwe ke ngamagama kakhulu ngoba kwakuyinemkhakha yakhona. Kwakuba khona imfundo yayiba nomkhakha yakhona ababefundela ukuthi imfundo bazoifaka kanjani thina mase besicolonizile, ngoba kwakufanele besilethele imfundo ezosenza singakwazi ukucabanga ngokuphelele. Like uma besifundisa bazosifundisa nje ngelento lena ngokuthi iqhwagi lebulwa kanjani, ihlahla silebulwa kanjani, kodwa ngeke ufundiswe ngokwakho umnotho. Ukuzosiza ngani ukwazi ihlahla ukuthi stamp root, lokho kuzokusiza kanjani? Ngeke kuze kukusize, kodwa bona bazofike benze njani, bazofike befundisa izingane zabo ukwenza umnotho. Usetshenzwa kanjani umnotho? Wena ufundiswa la lokho ongalokhuzi ongenayo ivalue.
So imfundo kwakufanele ihambe kanjalo kuzokwakhiwa abantu abazoba yigqila, hayi abantu abazo owner, yabo, soba yisebenzi zabo. Yes, imfundo ke ekade ifike naloko ke ekuthenini izosicolonizer, and futhi kwakufanele ukuthi imfundo izowasha kakhulu ulimi lwethu ilibulale bese introduce i-English siyibone sengathi inkulu. Kwasho yena futhi lo mlungu washo ukuthi hey, labantu kufanele sibabulala ulimi. Uma ibhala leya ncwadi kukhona lokho kwathi kufanele sibulale ulimi labo labantu, sibenze ukuthi ilanguage yabo i-useless, into eseyintweni isingisi, ukuze bezoba isizwe esifile. Ulimi ke luyinkinga, abantu abaningi abalazi ulimi ukuthi linamandla kangakanani. Ulimi luyinkinga ngento eyodwa ngoba liphethe umlando. Igama lethu esintu ayakwazi ukukuvezela umlando. Ngikulinganisele njengaliphi, njengegama elithi impilo negama elithi impi. Kahle kahle igama elithi impilo liqhamuka laphayana egama elithiwa impi. Uma silapha emhlabeni sisuke sizolwa kahle kahle, ingakho uma ufika le emhlabeni ufike ubhekane nama challenges amaningi kakhulu, abanye ufika uhlupheke uthola izinto eziningi, yabo. Kahle kahle la emhlabeni sisempini lana yemimoya, sizofanele uqine ngoba usazoficwa nje izimo ezibhlungu, omunye uzafisa ukuyilengisa, yabo. Ukuphila njena kuyilento lena kuyimpi, siyalwa sisempini lana. Angani uyabona ukuthi leli gama leli linomsuka wakhona, impi impilo. Ingakho futhi sinegama elithi ubuthongo, bese sithini amathongo, abalele ukulala. Angani uyabona, unikeza umlando, amagama ethi ayisinika umlando, nalawe indawo futhi ayisinikeza umlando amagama. Njengathini, njengelaphayana khona le ndawo lena ekuthiwa isempangeni manje. Uma usuhlehla ngokomlando wangampela akhona isempangeni, kwakuyisembangweni, kodwa futhi bacolonizer ini ulimi. Ngizama nje ukukha phezulu ngivezela abalaleli ukuthi ulimi luyinto ejule kangakanani, ulimi lethu lunamandla kangakanani, yingoba likwazi ukukuvezela umlando. Uma sikhuluma ngokuthiwa thina singaba ngoni, njengoba sasingaba ngoni, umlando loyo ukuthi ke manje umuntu uzoyibuza, njengoba sithiwa saba ngoni, yini kuthiwa saba ngoni, sekubuza ingane encane, kodwa ngalolu limi lolu kuthiwa singaba ngoni usuyakwazi ukuyichazela ukuthi hayi, sasiyisizwe esinobuntu thina, siyisizwe esingcwele sikaMdali, esasingoni, esasiyigugu phambi kukaMveli Nqangi. Bese ingane itholani, bese ithola umlando. Yingakho ke bahamba babulala ulimi lwethu futhi abelungu, then base beshintsha amagama, njengoba namhlanje abantu bezazibona ukuthi bangabe nguni. Cha, abawona benguni, bangaba ngoni, isizwe esingcwele sikaMdali lesi sasingoni, njengoba sengikuchazile umlando wethu thina singobani. But unomlando omudeke kakhulu lo mlando lona owangelinye ilanga. Bengifuna ukuvezela njena abalaleli umlando wamagama nolimi ukuthi lunamandla kangakanani. Yingakho ke kwabhalwa phansi lokwathiwa kufanele kubulawe ulimi lethu, izinto zethu zisontwe kabusha. Bakwenzileke lokho mabefika even indawo lapha eThekwini bekade ibizwa ngabelungu. Bekhona oQueen Victoria, Victoria Fall, kwezinye indawo, yabo. Izinto zethu ziyabulawa, bayiqamba ngamagama ase-Europe, babulala imlando yethu nolimo bayiphendukezela. So indaba yolimo ke ihamba izifike lapho ke indaba yolimo. Yingakho ke kwakubalekile ukuthi bahlanganisa amaqhinga belungu ekuthenini bazobulala ulimi lethu. Hayi ke bakwenzileke le nto lana nge-education, bayi-drafta, babehlukene ngemkhakha. Abanye babedila ne-education, abanye babedila ne-religious, abanye babedila ne-culture. La kwi-religious la besibambe khona uNkulunkulu, indlela esasimbuka ngayo uNkulunkulu thina kufanele isontwe. Be-introduce le yabe sengiyichazile ukuthi bona bazonginika indoda umlungu bese bethi uNkulunkulu wakho. Okuphambanayo ke futhi nencwadi abayiphethe abayifundayo, ngoba if ubhekisisa kahle ngisho eBhayibhelini likutshena kahle ukuthi ungakudwebi okuyimfanekiso yasezulwini lapha imithetho eyishumi, yabo. Ikudwebe iyayihlaba indaba yokudweba uNkulunkulu,
bathi bona abelungu ngoba babesidukisa babengahambi ngokukaNkulunkulu babezoshintshontshela besikhohlisa bakwazi ukusidwebela indoda yomlungu lekuthiwa uGod iyakiveze nje ngisho ungagooglisha uzofika uyithole leyo ndoda inentshebe enkulu ihlala emafini iwumlungu isarantwe nayingelosi futhi nazo zabelungu yabo nje iagenda yabo ke le yakusiya uNkulunkulu wethu lo yana aqhaze kwaba uye kodwa lezayithombe leziyana zayifike ngobandlululo ngoba bathi mabeqala indaba yenkolo zafika la lezi ithombe lezi beyithwele abelungu bezosicolonize ngazo zaziningike kwakufike kube ibona oGod uMaria uJesu isithombe nakhona omlungu so zafika lezi ithombe zithwelwe nje ngokomlando waso wangampela ngoba faye sinikeni abantu iqiniso manje bawazi umlando wethu ukuthi sacolonizwa kanjani uma kuthiwa inkolo yayizontshontshwa umhlaba yawuntshontsha kanjani yasebenza kanjani inkolo ngoba bayeke besha abantu ukuthi hayi inkolo yayizontshontshwa umhlaba abanye bathi iBhayibheli sanikwa iBhayibheli kwathiwa sicimeze sathi siyaphaphama namhlaba so akufanele sigcine ngokusho lo yonto kuphela kodwa kufanele uveze umlando ukuthi kwenzakalani la setshenziswa kanjani iBhayibheli ngendlela errong ukuze siyithole sikulesimo esikusona manje inkolo bayenza kanjani njengoba sengichazile ukuthi hayi sanika uNkulunkulu orong salahla lo nkulunkulu wethu esasimmemeza thina eintabeni lo wayephakama ngabaprofete benza imangaliso samlahla lo nkulunkulu lo sase sesithatha lo wabo ababefike naye abelungu lokuthiwa uGod ke naye uJesus Christ so lana ke kuNkulunkulu kwakufaneleke kuhlanazelwe uGod uNkulunkulu wethu owethu bese sinikwa uGod bese sinikezwa futhi noJesu omhlophe bese siyabuya futhi kwakufanele ukuthi ivangeli lishintshwe kungabi ivangeli likaNkulunkulu esizonikwa lona kodwa singazi thina sitshena ukuthi ivangeli likaNkulunkulu kodwa futhi manje akulona ivangeli likaNkulunkulu liphusha iagenda yabo ingakho into eningi noma futhi uthi usufunda kahle iBhayibheli leli futhi abathi labo incwadi engcwele ufike izinto yiphambana njengoba bayeke bebona abantu even lencwadi yemithetho lapha yana ke ikhulunywe ngokuthiwa gcinana imithetho kukhulunywe ngeinto eziningi kwenye inkathi imithetho eyishumi lapha yana kukhulunywa izinto eziningi imithetho kodwa muthi uyababheka hayi iBhayibheli leli likhuluma ubuntu likhuluma ngokuthi ungabulali ungebi ungaphingi ugcinisa abatha kodwa manje laba bayafika hayi asigcina isabatha bayafika bona babebulala obabamkhulu bethu banodlame bayabulala kodwa iBhayibheli bathi bayisizwe esingcwele kodwa futhi manje bona bayabulala labantu laba izinto lezi ezibhalwe lapha eBhayibhelini abazenzi ingobani babengalethile uNkulunkulu babezoshintshontshela so kwakufanele ukuthi kushintshwe nevangeli sifundiswe ngendlela yabo kodwa singazi thina sitshena ukuthi izinto eziningi ezifika nazo izinto zikaNkulunkulu nakwiculture futhi kwakufanele ekuthenini kubulawa usikompilo lwethu singazi thina sitshena ukuthi lolu sikompilo esizolithatha manje yilo lingcwele futhi olikaNkulunkulu lokho esasikwenza kwesintu kwethu kona kube sekuthiwa kubudemoni hayi ngoba kwakunjalo sizwe sakithi babezosigenca babezosidukisa nje okokuqala kokugcina khona sizoba isizwe esiweak bayakha ke leyanto eEurope leye culture futhi bayisebenza kakhulu ukuthi akureplacewe iculture yethu ngeforeign culture le yabo abasikhohlisa ngayo bathi ekaNkulunkulu ngoba thina besinomshado wethu lana lo wesintu kodwa bawubulala bona ba-introducer lo obizwa ngokuthiwa i-white wedding lo wamshado akuwona umshado kaNkulunkulu kodwa sikhohlisiwe kwathi umshado kaNkulunkulu lo wamshado luyana uyi-Roman culture umshado wase-Europe lawo waqala lapha yana eRome namaGreek wawenziwa futhi kakhulu ngoJuly ngoba ufola ngaphansi kwesithixokazi sikaNkulunkulukazi okwakuJunyo wawenziwa ngoJune kwakuJunyo ngoba uJuly babeqambele uJulius Caesar inkosi yabo kodwa uJune babeqambele uJunyo kwakuyisithixo sabo semishado imishado njena eEurope yayikade yenziwa ngoJune ngokomlando wasendulo le white wedding esithe kaNkulunkulu thina kwangeyona kaNkulunkulu kwakuyi-Roman culture esuselwa esithixweni sabo esibizwa ngokuthiwa uJunyo abantu banga researcher lo yonto iyatholakala nje ubhale uJuno uJunyo ubhale uJunyo Roman God for white wedding uzoyivelela njengoba enjalo Nkosi yami isithixo sabo ufundiswe nokuthi yayiqale kanjani lento akuyona kaNkulunkulu
kodwa mabefika ngala bayiphendula bafundisa okhokho bethu bathi umshado ongcwele kaNkuluNkulu. Abayeke lo wabo usikompilo ngoba lo wabo uhamba nobungcwele phakathi. Lo owabo lo wethu ayi useless, lo wabo ayiwona right 100% correct, yabo. So kwakufanele benze njalo ke la kwi culture ukureplace izinto zethu lezi ezazinamandla ngezinto zabo. So bayenzileke lento yabo, hayi bayihlela bayikhanda kwathatha iminyaka futhi beyihlanganisa. Hayi bayihlanganisa babuya nayo le Africa ke manje. Sebebuya benze njani, bayidlisa satshanyana kodwa sebezosicolonize bazoshumayeza ke manje bazositshena yona lento ekuthenini iyona eyiqiniso.